kade esolwayo nale lewatle sithe uma sibuya nendlela litse ha re boa ka tsela yangena imali u-7,000 tšhelete ya kena 7,000 manje uthi ane jwale o re weza lewabonga leso sikhathi tlile a leboga ka manje nako uzobonga futhi tlo leboga gape kade esolwayo nale lewatle kungene u-12,000 kene 12,000 uyabonga ubonga ubonga uyabonga afuna usukhala mntanami usikala Baba ngiyabonga. Ngesonto kuzoba u-7,000. Usisi wami egula. Wayethembele ufuna ukuza esontweni kwasho ukuthi ngenxa yokuthi inyama yakhe ivuvela ngikwazi ukuza naye. Wahamba ngesonto ebusuku esibhedlela. Mayefika esibhedlela lo muntu ebeyithwele. Wamopharate washona lo mntwana naye isimo sakhe besibucayi. Baba kwathi sekushona umntwana uma wayengenalutho. Ngakhipha le-7,000 ngafaka isandla wakhipha amagama athi mntanami ngiyabonga uNkulunkulu uzobusisa ngokuvalela ihlazo nangempela baba bengithi izolo bekufaka 4,500 ngemali uma ngithi ngikhipha imali lapha e-end uma ngishekha ibhalansi u-12,662 Ugeza ubuya ulwandle nathi imali uzobonga shelete eyakamuntu ihlabopoto usangishe bahambi la uzoyithola yawo yalebona ukuthi ngizoyithola yawo uyabusise nawo